You are listening to Volksfront Online Radio. UDelani Khumalo neminyaka engama-41 wagcina ukubonakala ngoMsombuluko. Umndeni wakhe uthi waphuma ekhaya ethi uyokwetha uphethiloli ePhoenix kanye nomlisa oyisihlobo. Umndeni waqala ukukhathazeka okuthe ngokuhamba kwesikhathi wanqwamana nezidumbu zabo zishisiwe kwenye indawo yabangcwabi ePhoenix. Kukholakala ukuthi uKhumalo wahlaselwa iqeqebana labathile bangqongqisa ngomlilo imoto yakhe okunamanje akakaveli ukuthi ngobani abenze lokhu. Umndeni usakhungathekile. Kwakuyivido, makuyivido osho ukuthi lona owayesendela yona akhathe as ayi screenshot as ayenza isithombe. Mase sibona, hawu, uDelani ngempela lo, sibona ngey'ngubo ayigqokile, ubhekele, sibone ngey'ngubo ayigqokile namateki nengalo, ngeke uhlule ingane yakho. Umndeni usola amaphoyisa ngokudembesela ukubopha abenzi bobubi. Siyafisa kube khona ubulungiswa, siyafisa. Okusiphatha kabuhlungu ubabhecela akanakile nje ngabantu abase-Phoenix. Hayi, kubuhlungu bakithi, akabanakile. Kunalokho uhambe kuchithwe amaphoyisa ekhipha abantu, ekhipha iy'mpahla, kodwa awanakiwe abantu abashonelwa. Ukubulawa kukaKhumalo kushaqise nabomkhakha wezobuciko eNingizimu Afrika. He was a decent man. You could see from the decency when he comes from the car, the articulation of himself when he speaks to you, that no, this person is not a looter. But why did they have to kill him like that? It's unapologetic. Those people must be arrested. Umndeni kaKhumalo ufuna ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele afeze isethembiso asenza sokuthi bazoboshwa bonke ababulale abantu abamsulwa. UKhumalo uzofihlwa ngempelasonto. The hottest DJ mixing the beats. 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 Mixing, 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 Mixing. Mixing. Mixing the beats. The station with the best, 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 best music. Best music. I love the music. Love the music. Best music. You are listening to Volksfront Online Radio. Sinibingelele ke, siphinde sinamukele kuzo zonke indawo la kufinyelwa khona umsakazo i-VOR. Sinibingelele Dr Pixley kaIsaka Seme ngokuhlukana kwayo. Sinibingelele Vakastrom, sinibingelele Dagakral, sinibingelele Paterkop, sinibingelele Amersfoort, sinibingelele nakhona ke la ekhaya eVolksrust. If usanda kungena ke, uhleli nathi la kusidlo sasekuseni, our morning drive, kwi last hour yethu ke lela sizobheka khona ke izihloko ezihlukahlukene nama announcement enziwe ke laphayana umongameli. Ngaphandle kokumosha isikhathi, sizongena ke laphaya umongameli ukuthi izolo bekhuluma wase seyaxegisa ke ukuthi cha, izwe selizobuyela ku level alert 3. Into ayishilo ke, uthe the hours of the curfew will begin at 10 and end at 4 a.m. Okunye ke futhi aphinde akusho, wathi interprovincial travel for leisure may resume. Wathi non-essential establishment like ama-restaurant, taverns, bars and fitness center may be opened. The establishment will only, however, need to be closed by 9 p.m. to allow their employees and patrons to travel home before the start of the curfew. And then he went on, wathi the gatherings will be allowed but will be limited to the maximum of 50 people indoors and 100 outdoors. And then ke ubekile ke okunye nokunye. Siyathemba ukuthi nani laphayana ku channel 403 nimbambile ke umongameli esakhuluma ngako konke lokhu akhulume ngako izolo. Sizobuka ke istory ehamba phambili ngokuhamba kohlelo esiqhubeka nohlelo lethu. If you are just tuned in, stay tuned nje, uhlale nathi la kumsakazo iVOR. Nihleli naye ke uSakhile Sakhi Ngwenya, well known as uMr Sounds of Soul. Ezinye ke ehamba phambili ukuthi ke kuqalile ke ukufunda ezikolweni ehlukahlukene around Dr Pixley kaIsaac Kaseme. We did send few of the announcement on our Facebook page and siyacela ke nalezinye izikolo ezingakakhona ukuthi zikwazi ukusisendela ukuze sizokwazi ukuthi si-update umphakathi mayelana nenhlelo abanazo, ukuthi bangabi nje nenkinga, bakhululeke. CVOR, we are open and we're ready to work with any school around Dr Pixley kaIsaac Kaseme. Bangasithumelela ke imilayezo via inbox on our page lapha yana ku Facebook, noma basithumelele via our WhatsApp ku 0664708362, because nathi kuyashaqisa kakhulu ukuthi sesithola ama message from abazali, hawu, ama primary wona angena kanjani, hawu, ini yona ingena kanjani? But ke sibonge ke izikolo ezisabambisene nathi ukuthi zizidlulisele yona lemlayezo isashisa, ukuze abazali babe aware ukuthi okay, kuvulwa kanje, kungenwa kanje, kungenwa kanje. Siphinde ke sikwamukele if wena usanda kungena, ukuthi hlala nje nathi, uthi nesi sazokupha ezinye zezihloko ehamba phambili. Namhlanje ke ekseni lapha enkundleni zokuxhumana via WhatsApp sivuswe nje ngebherede ebovu ebhalwe uEFF by a member of iEFF. Yathi ke, "Msakazo, wena kubelanga ke ucheme namhlanje ke siEFF sibungaza ulanga lethu lokuzalwa. Namhlanje simaka u8 years sikhona." Sibonge ke lapha yana kubuhle biyeza ngokuthi aphinde asikhumbuze nathi ukuthi cha, ayibongelwe phela naye iEFF ekukhuleni kwayo ke. So siVOR sithi happy birthday kuMabomvana. Ingoma ke ku background, the title of the song is Repealer So, produced by uMr Sounds of Soul, is one of my songs ke le engayirelease ngo-2015. You can check it via YouTube, simply search Mr Sounds of Soul, nawe ke uyitholele icopy lale cwecwe elimnandi le deep in house. Kwakuyi EP yami ke leyo engayikhipha 2015. Ngaphandle kokumosha isikhathi, sizongena kwezinye ke imemezelo futhi eziphuthumayo. Kumongameli use-announcile, and then this is the good news about the country vaccination drive, ukuthi from ku 18 years to 34 years old will be the next in line for the jab. If you are eligible for the vaccine, you no longer have to wait for an appointment. You will be able to get any you will able to get it anywhere, provided you are registered on the government's EVD website. Kusho ukuthi ke nathi sesiyaqualify ke between 18 years to 34. Hayi ke, kusho ukuthi sonke sizokwazi ukuthi siyithole ke i-vaccine ke lapho. Will be allowed people between 18 to 34 to get vaccinated from E1 zaka September. Esibongeke ukuthi cha, hayi, nathi singabantu abasha manje sesivumelekile ukuthi phela sithole lo mlokodo lo ozokwazi ukuthi uzivikele, since we know ukuthi even if ngoba siku level 3 doesn't mean ukuthi COVID 19 is no longer there. Sidluliseke nje futhi ukudabuka kakhulu somsakazo ngendaba kaBab Danger. Abamaziyo kakhulu ke uBab Danger ke Dr Pixley kaIsaac Seme bazokwazi ukuthi sikhuluma ngobani. Sengathi umndeni ungaduduzeka ngokumehlele ubaba. Sithi nje alehlwanga lungehlanga. Without wasting time, sizongena engomeni. Sidonsa ingoma emnandi kakhulu ka Black Coffee. Is a classic song, I think ina 7 years manje ikhona, ithi Wathula Nje. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. You are listening to Volksrust Online Radio. The number one hit music station. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. In your face. All over the place. We're online 24/7 24/7. You're listening to the hottest internet station. Sixoliseke laphayana usinamukele ublack coffee i-technology ke eyi ithe kushaya kuleyo ndawo, sixolise nje, but we move on. Sidonse ingoma kuya lapha ku-DJ Ken. Let's keep on moving. You are listening to Volksrust Online Radio. The number one hit music station. You are eligible to vote if you are a South African citizen, registered to vote, at least 18 years old, in possession of a green barcoded ID book, smart ID card, or temporary identity certificate. Government encourages all South Africans, especially young and first time voters, to exercise their democratic right to vote and move our country forward. Blazing the steel. Bring the heat. Mix it non-stop. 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 With the hottest DJ. In your face. All over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. You are listening to Volksrust Online Radio. Sithola ingoma emnandi kakhulu-ke buya laphaya ku-Black Coffee featuring uSiphokazi ethi lo mhlaba. Ngaphandle kokumosha isikhathi-ke sizongena laphayana kwi-thought of the day with uMzwakhe wakaManana. La akhuluma khona kanjena-ke athi ngikubingelele msakazi. Namhlanje-ke ku-thought of the day ngikuphathele umlayezo omfishane nje othi the greatest enemy of tomorrow's success is yesterday's success. Uthi ke uMzwakhe, the greatest enemy of tomorrow's success is yesterday success. Yiwo umlayezo asiphe wona ke namhlanje kuseni ele endaweni yaseGauteng, kodwa ke ngokuzala ezalela khona la ekhaya eVukuzakhe. Sibonge nje ukuthi kunabantu abathi noma bephumile le ekhaya bebona ukuthi khona okuzanywayo laphayana okungashintsha impilo zabantu, okungalekelela abantu ngeyindlela ezihlukene, ukuthi nabo bese bathi cha, nathi sizoliphosa ichaza or sizophosa esivivaneni eyinqolobaneni zethu esinazo ngokwezomcabango, nekwezokumotivate, ukuthi cha, sizame ukuthi siniphe ama messages every day ekuseni. Sibonga kakhulu ke Mzwakhe ule endaweni yaseGauteng ukwazi ukuthi uphinde ucabange programs enzeka la ekhaya, kusho kona ukuthi cha, noma ningaba sekudeni kangakanani, kodwa inhliziyo zibhekile nangapha emakhaya, ukuthi cha, nakhona phela emakhaya siyadinga ukubona ushintsho, siyadinga ukubona izinto ezifana nama radio station, izinto ezifana nama TV, izinto ezifana nokunye nokunye. Siyabona nje bafethu bayazama kancane kancane, ngokuhamba kwesikhathi kuzohlangana. SiyiVOR ke sithi cha, sithanda ukubonga kakhulu Mzwakhe ngegalelo nje lokuthi njalo ekuseni uvuke usiphe umlayezo. Siyabona laphana ey'nkundleni zokuxhumana via WhatsApp abantu bayathokozela kakhulu ama-message osithumelela wona njalo ekuseni. Sibonge nje kakhulu, ungadinwa ke, uqhubeke ulokusipha ama messages amnandi kanje. Okunye ke sifuna ukungena kuko laphayana, siyabona laphayana ey'nkundleni zokuxhumana via WhatsApp ayangena ama message ngapha nangapha, but ke siyikhuphulile kancane imithetho because bese kunama complaint ukuthi bathi group is not serving its purpose, of which thina ke siwumsakazi VOR we disagree because we created that group so that anyone can post or sizwe uvo lomhlali waseSempathy. Ke sirestrictile kancane ama post, sesiyawafunda before siwa approve, kodwa ke abantu bangamangali ukuthi mangabe efaka ipost ayiveli njengokuthi nje angeke siyikhiphe ipost esethuka seyiveza inhlamba. Ngiyambona ubafo, i-concern yakhe is very positive laphayana, kodwa ngokuthi ubese wafaka inhlamba angeke sikwazi ukuthi siphinde si-approve leyo post leyo. If you are just tuned in, you are tuned into Focus Online Radio, uhleli naye ke uSakhile Sakhe Ngwenya, well known as uMr Sounds of Soul. Sizongena ke engomeni, masibuya ke engomeni sizokuphake futhi one of the headlines or one of the news ezimayelana nokhetho no-IEC, ukuthi yini le ayihlelile. Stay tuned, sisazobuya ke siniphe konke lokho. Distance, distance, going again, going again. Noma ngabe ukude nami, kodwa uyohlala ukhona enhliziyweni yami. Angiyazonda lezo ntaba mama ezingisithela ulavi wami. Bekezela sithando sami, kusele insuku ngizokubona maduze. Bekezela sithando sami, kusele insuku ngizokubona maduze. Maduze, duze kaduze, diphuze. Maduze, duze kaduze, diphuze. Cela uphathe kahle lapho ukhona dali, nami ngiphatha kahle. Hayi ukuthi angikwethembi, aziyilingo dahlale khona endleleni. Inkumbulo, inkumbulo, ngiyazidala uyafa inkumbulo. Cela uqaphele inkanuko, inkanuko, hayi umzwa ngethuba ngenkanuko. Ayefika amajongo, uwatshela ukuthi wena uqomele kwazo. Uwatshela amajongo, uwatshela ukuthi wena uqhumele kwaZulu. Thontabadilika bona isithando samayo umama ubiza noma ngabe ukude kunami, kodwa uyohlala ukhona enhliziyweni yami. Angiyazonda lezo ndaba mama ezingisithela ulavi wami. Bekezela sithando sami, kusele insuku ngizokubona maduze. Bekezela sithando sami, kusele insuku ngizokubona maduze. Maduze, duze kaduze, diphuze. Maduze, duze kaduze, diphuze. You are listening to Volksrust Online Radio. The number one hit music station. You are listening to Volksrust Online Radio. The Commission, in response, unanimously accepts the findings of the Moseneke report. In particular, the Commission notes the rational and central thesis of the report that community immunity through mass vaccination must be considered as a desirable step in the conduct of a safe, free and fair elections in the Republic. Yize i-IEC izemukela izincomo zombiko owabe yiphini lenhloko yamajaji uMoseneke, ithi kuzofanele ifake isicelo enkantolo yezokhetho noma inkantolo yomthethosisekelo ukuze ithole imvume yokuhlehlisa ukhetho. Uma lesicelo singabi impumelelo, yiziphi ezinye izindlela lekhomishana engenza ngazo? There are two options. The one is a constitutional amendment. The other one is approaching a court that has the requisite jurisdiction to grant just and equitable relief and defer elections by 4 months. The Commission has briefed counsel team and counsel team is looking at the matter. Embikweni wakhe, uMoseneke waphakamisa ukuthi impilo yabavoti abangakwazi ukubhalisa nge-inthanethi izobekwa engcupheni, yingakho i-IEC isihlehlisele ukubhalisela ukhetho ezikhungweni zayo obekuzobanjwa ngempelasonto ezayo. The Electoral Commission has pushed back the date of the voter registration that was scheduled for Saturday, the 31st of July, and Sunday, the 1st of August. That is so not because we are approaching court. It is so because on the evidence of health specialists and scientists, we are in a period of high transmission. Ngesonto eledlule lekhomishana yethula umkhankaso wokubhalisela ukhetho nge-inthanethi, kanti okwamanje sekubhalise abantu abangaphezu kwe-10,000. Kepha lekhomishana iyavuma ukuthi lolu hlelo lokubhalisa lusenezihibe ezimbalwa. The hottest DJ mixing the beats. Beats, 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 beats. Mixing, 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 mixing the beats. Try this one and bury it. One, two. This is the one we have to put 6 feet deep. Alright. And if you go too deep, bear with us since you don't fall off to sleep. Alright. You know what? In order to stay awake, I think you should go to the local store and get yourself a Smirnoff Nip. Or maybe you should go to another clip. I don't know, but check it out. 42 gun salute, double the time. One time for Malume. Beat making this. Brought to you by Native Rhythms. Malume kaZulu boy mfana. Malume kaZulu boy mfana. Malume kaZulu kuwe mfana. Ngeke kwafana. Rest in peace, malume. Ah, ongiphi indlebe ngikutshele. Ngiphantile yeka isikele. Ndlela ikhethele zagcina zimfake ejele. Drug dealing, robbing, killing, and stealing with fellow killers who were willing. And illegal guns found in my ceiling. The fast cars, fast cash, fast life wasn't enough. I used to see love in his laugh. But growing up in the ghettos in the 80s was tough. You had to be rough to live life. Dreams shattered at the back of a van with handcuffs. They had suits and scarves, so Tsotsi carried knives, Ikebengu carried guns. Malume had two, like Clint Eastwood and Wesley Snipes. He told me to work hard at school and do my homework on our zebra stripes. He said I should stay away from bottlenecks and crack pipes and friendly people with bad vibes. He was a role model in my eyes. When he came to our gate, he put on his disguise. Eish, I thought gangsters were good guys. Wayesele umalume, usele umalume. Uza ngomalume kuthiwa usele umalume, usele umalume ningiyekeleni ngikhulume. Ngiphi indlebe ngilume ngitshele ngomalume wayesele umalume, usele umalume. Uza ngomalume kuthiwa usele umalume, usele umalume ningiyekeleni ngikhulume. Ngoba ngisele umshado usele umalume. Ayibuhlungu indaba kamalume. Nenhliziyo iyalila ngenyembezi zingeke zawela phansi. Phezu kwalowo mfana. Babe ngawacross amaduku babe waqashula kabuhlungu. Ngenxa yokuthi umalume angasiye umlungu bamphatha kabuhlungu. Nami umhlaba uyangisinda. Lambe ngathi ngifunza amanzi nesinkwa. Malume was homeless with no job, was left to rob. Endleleni ehamba kuzona wakusala umlando. With a terror combination kaRambo no Commando. Mama Thulu ungakhali. Indlala yayibenza babulala abayilethanga kulomhlaba. Baletha umdali baphuma esitokisini straight from court. Malume bamvalela ebhokisini ngenyembezi. It's not what you thought, you fox. The taking without giving, the place I was raised in. Uma impilo isipho ingafuni i-toilet paper ngathola i-newspaper ngishaya ishawa ngenansipho thandazela uxolo ngifisa nenkululeko. Nkosi uzungithethelele umthethelele nomalume ngezona zethu izono. Wayisele umalume, isele umalume. Uza ngomalume kuthiwa usele umalume, isele umalume ningiyekeleni ngikhulume. Ngiphi indlebe ngilume ngitshele ngomalume wayisele umalume, isele umalume. Uza ngomalume kuthiwa usele umalume, isele umalume ningiyekeleni ngikhulume. Ngoba ngisele umshado usele umalume. Therefore let no man judge him for his dreams of driving a Range Rover. I remember malume wayelala kanye nekhova wayeyisosha. We woke up one morning and it was all over. His friends shot him three times behind the head and his story was black and white and red all over. His story was black and white and red all over. Rest in peace, malume. Your kind of music, all day, all night, right here on your one and only station. You are listening to Volksrust Online Radio. The number one hit music station. Oh no, yeah. Every time I'm up, I'm working hard. All my life I've been praying to God, and you know I try so hard. Ngiyocela inkosi ivule indlela, hoping ngizophumelela. Kudala siphusha nzima. Idolo phansi ngibuza umdali why mina nganami. Wayinkinga zalo mhlaba zilosibhekene nami. Wayingakhahlela ibhakede ngizithole nginani. Vele nabangani bangithengisa ngaphansi amanani. Nakubakhelwa nangisanana ngazi ngithembe bani. Ingelosi zomhlaba zingiflathele sekuphele neyibani. Bathi phusha mntaka baba leli themba ungalahli. Kanti ubani okumele akhuthaze omunye nama ngisacavi. Akwandele bani ukuphila kwabazali ababili. Ukusondeza impumelelo ekhaya kuphuma umzali akikize. Ikasi elingizalile ngiyocambalala ngizamile. Bokhala bazila baziyigalele ngidlalile. Eish ngizwe ngathi namanje sikakaqala. Ngizwe umphakathi ujabula ngisazilula ngaphandle. Ukufutheka komkhaba kusho ukusutha nje nami ngisalamba. Wonke lama awards me I get good stuff. Every time I'm up, I'm working hard. All my life I've been praying to God, and you know I try so hard. Ngicela inkosi ikulindela, hoping ngizophumelela. Kudala siphusha nzima. Mangakutshela ngeke ukholwe, tsotsi, besirekhode ehonje eyisana. Mangibuka manje ngivele ngibonga inkosi. Amajita bedrip akuthina lingabonwa iconsi. Fast forward a few years, fana ikhomba ingozi. Stay true to your belief with the Holy Ghost, or maybe niyahlaba edladleni for ithonga idlozi. Emfethu, ngibonga abazali 'cause they let me be, so mabekhala ngixhuma ngihlale njenge-ZCC. Now the booking confirmation is a hefty fee, 'cause mase ngifika bayangibamba like those M3 seats. Sure, see on, yes indeed. Ntwana, my past is really funny, like my ex and memes. Masidla cheesy, they think I'm one of those petty boys, kanti ngiphithize elokishini njenge-Etios. So ma ungibona mfana ngiveze lo mhlathi, ayingoba mhlampe ngimpatha. I'm trying to hustle, ngishiyele intwana ukhathi, I understand. Every time I'm up, I'm working hard. All my life I've been praying to God, and you know I try so hard. Ngicela inkosi ikulindela, hoping ngizophumelela. Kudala siphusha nzima. Sure, cela uphushe lapho tsotsi, uphushe njenge-cherry lape izobeletha ingozi ya. Ngiyazi impilo ayikho mdoti, ngiyazi njalo kuhambe ebumnyameni ungenathoshi. Nami ngigidlile estradini ne-40 besejozi lapho siwehlisa nge-flow maso susibindile ilofu sihamba sibheke i-record deal twazini besine-hope kodwa sibuye si-empty handed usihleka umkhosi. I remember kulahla ithemba, ngifuna ukuyeka, ngizivalele endlini, inyembe zizehlela, ngabeka idolo phansi bade ngakhuleka, impendulo zabuya zonke, iminyango yavuleka. Manje izinto i-hunky-dory nge-life yami, ngibhala i-story esingagwinyeki kalula sanesikhincane okwesitona. Always pictured my life e-top engathi kushuthi drone, so nawe lokhu uzama ukuvula iziqondane, unlock code. Every time I'm up, I'm working hard. All my life I've been praying to God, and you know I try so hard. Ngicela inkosi ikulindela, hoping ngizophumelela. Kudala siphusha nzima. Akukho ukulala, ukulala busuku nasemini ngiyasipana. Akukho ukulala, ukulala ubusuku nasemini ngiyasipana. Isikhathi mangisola. Yeah, I'm gonna show him that I am the king. Yeah, I'm real and you know what I mean. Yeah, ekudala ngizula. Awumpilo yami yonke, but they won't let me in. But I need it, so I'ma go get it. Hey. Umengameli uvakashele lesifundazwe nokuyisona esikhahlamezeke kakhulu kule. Blazing the steel. Bring the heat. Mix it non-stop. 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 With the hottest DJ. Mixing the beats. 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 Mixing, mixing, mixing. You are listening to Volkswagen Online Radio. The number one hit music Yo, this is station. your boy Lang Money say the Casa Ado at DAE Dope Association. You jamming with your boy DJ Toffee. I don't think that you deserve me. All you ever did, girl, was hurt me. I'm letting you go. I'm letting you go. I don't think that you deserve me. All you ever did, girl, was hurt me. I'm letting you go. I'm letting you go. You don't deserve my heart. All you ever did was break it apart. I'm letting you go. I'm letting you go. Thought that you're the only one I deserve, but damn, you took everything that I had. You broke me apart, and I ain't coming back. Thought that you're the only one I deserve, but damn, you took everything that I had. You broke me apart, and I ain't coming back. Love can make you crazy at times, but at the end of the day, it'll all end in tears. Love can make you crazy at times, but at the end of the day, it'll all end in tears. Set it all, set it all. So long, so long. Adios, cheerio. Yeah. Adios, cheerio. Hey, yeah. So long, so long. Adios, cheerio. Yeah. Blazing the steel. Bring the heat. Mix it non-stop. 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 With the hottest DJ. In your face. All over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Due to isikhathi sizoyibamba lana ke i-mix ka DJ Toffee, enimazi kakhulu ke ngelika Mabel, who is a house oyi resident DJ lapha endaweni yaseSibayeni. Siyanithembisa ukuthi kwi-afternoon drive sizonipha yona iphelele. Ngokushaya isikhathi manje, sithi masivalelise ke, sizoze sibonane mina nawe ngo 3 o'clock ntambama.